Abashayisibhakela bathi sebeyilungele impi yabo njengoba lempi izoba nemzuliswane ye12 esicocweni seMiddleweight. Umpetha waso uNkululeko Bulldog Mhlongo ulindele ukuba buyise ukuzethemba emva kokwehlulwa uJohn Section 10 Bopape. Umhlongo ufuna ukuvekela isicoco sakhe ihlandla lesithupha. Uyazikhohlisa ngoba into ayazi ukuthi angeke angishaye, so uyazazi ukuthi induku ilele emanzini for yena, and not ukuthi uzowina ngama-point or mina ngizowina ngama-point. No, ifight nje izoshesha iphele ngestoppage. Nabesifazane bazotholana phezulu eringini. uMatsidiso Scorpion Queen Mokebisi uzothola novela eZimbabwe. I've been fighting like one of the best fights here in South Africa, and I won them. So as for this one, it's an easy fight for me. Wonke umuntu omncane omdala engakwazi ukuthatha iboxing ayisebenzise imsebenzele. Kulindeleke isibhakele esiqhwiza umentshisi kulezi zimpi.